Umenzi ubhalile lapha ku-Facebook wakhe ukuthi ngaphambi kokuvela kwezindaba zengozi yemoto ngathola isimo esingesihle ngobhuti ongenakhaya elinelisayo. Saba sesithembisa ukumsiza ngendlu sinobhuti okwangubani. Emvudi, ngizonazisa ukuthi simakuphi nohlelo njengoba sekuqaliwe ukusebenza. Insizwa le umenzi wakamabizela laphana ku-PM Nambithi sizwe ne-album emnandi ehamba phambili both ku-YouTube naku-Spotify nakwamanye ama-charts-ke kwenza kahle kakhulu. So kuyajabulisa ukubona amaciko amaskandi uma kunento eyenzakalayo efuna ukufaka isandla lapho nalapho. Angeke kusizakale wonke umuntu. Abantu kumele beku-understand lokho ukuthi angeke wonke umuntu asizakala. Ilabo nalabo nje abayokhetheka ngesimo sabo esibhedayo bebasize, bebaphakamise, bekhombise ubuntu. Siyafisa-ke ukubona izinto ezinjengalezi zanda zibaningi bezi-advertise abantu nje usuke beveza nezinye izinto esuke zizimbi ngabantu abathize. Nakho lokhu kuqanyiswe kukhulunywe ngakho ko-TikTok beku-repeat-e kungagcini kuvezwa izinto ezimbi ngomuntu. Nokunye engikuthandayo ngomenzi ukuthi angeke mhlawumbe abantu bamgwexe ngalento ayenzayo. Siyakhumbula nje ukuthi uKhuzani Mpungose ever since aqala ukwenza nje izinto ezenza egameni lokusiza umphakathi enza nje okuningi. Abantu bengakumukeli lokho, bebenganandaba ukuthi wenza ini, wenzela abani. Kunalokho bebemkhuluma kabi bethi ufuna ukubukwa, wayeveza ukuhlupheka nokuxaka kwabanye abantu. Bekuyitemu labo, especially abantu bangale bangaphesheya. Abangazi bexhase muntu ngisho omakhelwane babo ngakubo bexakekile. Bedla inkomo bebodwa beze beyiqeda. Ukhona umusa eduzane abazi ukuthi akukho kahle. So lapha nje kumaskandi vele mawuthi uyasiza usuke uyithela isisila. Kodwa omenzi ngiyazi ukuthi angeke lawo mazondo bewathola ngoba bayamthanda abantu bamkhonzile. So siyabonga kakhulu kulo ndawo le. Ngamanye amaciko-ke ayasiza nethi mhlambe okwabo abakuvezi, maybe akudumile kodwa bayakwenza impela Nkosi yami. Futhi angeke behlale bekwenza usuku nosuku. Kuyimali wenza lento, kuyisikhathi, time consuming, uthola umuntu ozokwakha, material, yonke leyo nto leyo. Khanda nje u-3 room kumalini. So angeke kusizakale wonke umuntu ngokuthi hayi ngoba nakho umenzi sewenza laphana kubani bani shuthi nami no. Uma ube nenhlahla nje idlozi lakho uNkulunkulu wakho wherever lapho usukhola khona kwaqondanisa nawe kahle, izinto ziyakusebenzela. Beside kumenza ukuthi omunye nje insizwa nje enomoya nje ophansi naye kibe nama-challenges anormal nje wonke nje umuntu ophila emhlabeni. Umculo wayo uyayisebenzela online, yenza kahle kakhulu. Engathi ngaqhubeka nje futhi yenza kahle kakhulu online, iphule nama-record. uNkulunkulu ayikhumbule ukuthi lensizwa kuningi naye sidlule kukho. Nezinto efuna ukuzenza empilweni zande zibe ningi kakhulu. Izinto ezinjengalezi nje is a good advertisement for umenzi. Ikhampani kuyo umculo wakhe nje kubalandeli bakhe abamthandayo. Khombisa nje ubuntu obukhulu kakhulu. Nobani ongenza into kanje siyokhuluma ngayo kule channel. Angeke sikufihla lokho, angeke futhi lokhu simbambatha, lokhu siphusha ubuqhawe. Siyomtshela nje umuntu ukuthi hayi akunabuqhawe lami la. Siveza nje okuhle kodwa ngesenzo leso umuntu asuke esenzile. Yizo izinto esifuna ukuyibona yitrenda lezi ezingakhona kodwa ukutrenda kahle ngoba ayigxibhi umuntu, ayiphoxe umuntu. Abantu abayithandi kakhulu into enhle uyiphakamisa. Bafuna le ezokuveza kabi, ikhulumise kabi emphakathini, wenyanyeke nje. Yabo. So sibonga kakhulu-ke. Bekuyilokho bengifuna ukuveza-ke ngalensizwa le umenzi Mabizela lesinqumo asihle sithathile sikhombisa ukukhula, sikhombisa ukuthi uyindoda. Impilo siyayazi, uyayi-understand, usuyayibona into enhle kumele ayenze nezokwenza ukuthi abantu bembuke ngelinyiso, bemkhuphule kakhulu kunakuqala. Isandla esiphayo iso isandla esibusisekile. uNkulunkulu akubusise ndoda. Sibonga ngomusa wakho nabantu abazokusiza ukuthi uxhase lapho ufuna ukuxhasa khona. Ngisalahla.